Sanibonani ngani zakwethu nginibelele phinde futhi namukele kwi-channel ehamba phambili ngezwe. Mina igama lami ngumfeza Mthuthu Khumalo manje usemusha kuleli khasi. Ngizophinde ngicela sisho subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okukhulu kunakho konke umnyakazo ngomastand abakhokhisa student ngokucansi. Isikhulu ngesinikela ngokuxhasa lezi students zemfundo ephakeme NSFAS sigxeka ukuxhashazwa kwaso ngomastand ukubalwa kuona nokukhokhisa ngokucansi ngomastand. Lesi sikhungo sisho kanje njengoba kuqhubeka amahlebezi ukuthi ezikhungweni zaseThekwini TVET colleges student besifanele beziyocela ngomastand ucansi ukuze basinikeze izindawo zokuhlala. Istatement esikhishwe lesi sikhungo sithe asikufuni ukuhlukunyezwa kwezistudent kanye nodlame olubhekise kuzo banoma yiluphi uhlobo. Baxeka kakhulu ukuxhashazwa kwezistudent ezisengozini kanye nanoma isiphi izenzo odlame olubhekise kuzona kokubambisana nomnyango wezemfundo ephakeme nokuqeqesha eThekwini TVET college. Zoqala ngokusesha uphenyo ngezehlakalo ezibikiwe kusho istatement. Istatement esithe njengesikhungo sabazosebenzisana laba bahlukumezekile bazosiza abahlukumezekile ukuthi bavulele abenzi bobu bamacala. Uma ngabe uphenyo mayelana nezitolo ezibhekise komastand olubonakala luyiqiniso, i-NSFAS izothatha izinyathelo ezinqala okubandakanya ukufaka kwalezo zindawo ohlwini lamabhuku abanye nokunqamula inkontileka kumastand abathintekayo ukuqinisekisa ukuphepha kwezistudent. Mayelana nodaba lezikhokhelo ezisale ngoJanuwari 31, i-NSFAS ikhipha isikhulu kuzo zonke izikhungo zemfundo ephakeme nezinyathelo ezenziwe ukuqinisekisa ukuthi izistudent zixhaswe yi-NSFAS ziyabhaliswa. Zisho kanjena kuqhubeka ngokuthi-ke mayelana nezistudent ezithintekayo ehlelweni i-Close Out Project okuyilapho i-NSFAS izokwazi ukukhokha imali enele. Isitudent kufanele ivunyelwe ukubhalisa kabusha futhi imininingwane yezithintekayo kufanele iswe ethimbele NSFAS service okukhona kuwona wonke amanyuvesi omphakathi namakolishi. Izona ezihamba phambili la khona udouble bheka ukuthi izistudent ezihlukunyezwa ngomaskende okanye omastand ezikhokhisa isistudent ngocansi bazothathelwa izinyathelo.